njengoba ngangixolisile nasekuqaleni bafowethu, angiyena umuntu ka-life noma wo-life, kodwa ngiyazama ukuthi ngoba mina ngumuntu o-original ophila ngeqiniso, impilo yami iyiqiniso. Yingakho mangiyi-life mina kuba nabafowethu la, ngoba ngifuna mina ukuyohoshoza ngiqamba amanga mina ekhoneni, noma ngidonsa umshovo wedwa, anyanyise njengoThibela, ile nje uThibela eyanyanyisa yaya. Lalela, ngiyambona uqolo lokusuza, uqolo Suza unamanga vele, nabantu futhi uyambona unamanga, unaleyo nto leyo, angazi unenzondo serious, yabo. Indaba uqolo lokusuza lokuthi angimthathi notice, yabo. Angimthathi notice, hhayi ungamthuki, angimthathi notice. Ifethi nje nyanyisa mfethu le nje uThibela, le nje vele ihleka kanjani leya nje, bayihleka nje le nje uThibela, lalela ihleka kathi igwinsi, vele uqolo lokusuza uyithathe uyibeka la, mayisefuna uzongisukela, yabo. Akunendaba, akunankinga lokho. Leyo nto leyo into ekuthiwa igame, bafethu, ukuze umaskandi ube mnandi, kuthiwa kukhandwa amagame. Akunankinga negame. Inkinga iqala mase ngiwina, yabo. Mase ngishaya ikhanda, kucaca ukuthi ngiyawina manje, bese kuthiwa hhayi, alihloniphi igcokama, yabo. Alihloniphi igcokama. Kodwa bakusekhona abantu abangisukelayo, njengoZanefa, labantu engithe mangishaya ushuni kabheka umuzi, baphuquka iy'ntuli, oZanefa le, babuya endimeni, kuthiwa yena ushuni kabheka ubuya le, amagobongweni, abantu abaphanjelelwe imisamo, uyabo, yabo, ne-anda yobaba, yabo. So nje leyo nto leyo iyanyanyisa-ke leya nja, iyona nje enginyanyisayo-ke leya nja, le nje uThibela, le nje isuke ihlekani vele iyanyanyisa, iyalalela, bayihlekela nje. uThibela iyona nje enyanyisayo abafana bakithi leyo, le nja la niyibona khona niyikunsule, lalela iyanyanyisa leya nja. Yabona yinja njengathi waze uyithole iyonyanyisela ama-ex, yabona, yabona i-ex mawuthi ibhedelwa impilo, yabo. Kuyayibheda relationship, ulandele nja online izohleka.